I-ANC ye-Free State ithi nethemba lokuthi ingqungquthela ngempelasonto izoba impumelelo. Izichithile izinsongo enzenziwe ngamalungu angeneme eqembu lesifundeni iLejweleputswa naphikisa imiphumela yengqungquthela yesifunda eyabanjwa ngoLwezi nalapho kwaba nezinxushunxushu nalamalungu esifundeni saseMangaung akhala ngezikhalo zawo ezingakaxazululwa. Even we have been given a verification report which indicates that more than 75% of the branches have qualified. So we are ready for the conference. Le ngqungquthela ibisihlehlise izikhawu eziningi kusukela ngoMbasa nyakenye bayisithupha abagaqela isikhundla sikahlalo. Cishe sekube iminyaka ecele 30 i-ANC yesifundazweni iFree State ikhungethwe izingxabano zokuhlukana phakathi. Lokho kwaholela ekutheni ubuholi besifundazwe buhlakazwe inkantolo. Once people become politically matured, factionalists will eventually isolate themselves from the process because they will be so irrelevant. People will understand unity in its proper meaning. That it's a conscious unity. It's something built inside you. Ubuholi besifundazwe bakhethwa ngokungephikiswe phakathi ka-2012 no-2018 kanti iqembu kungenzeka likhethe uhlalo walo wesihlanu kusukela ngonyaka 1994. Lo wayengunobhala jikelele we-ANC u-Ace Magashule wachitha iminyaka ecele 20 enguhlalo we-ANC yesifundazweni iFree State.